Sanibonani babukeli lapha emakhaya. Lo nibingelelayo njengamanje umhlekisi odabuka endaweni yasenkandla kwesakaMagwazi isigodi esikhaleni sikaMashisa. Bafowethu, namhlanje ngithangithulele nansi promo yomsebenzi wami omusha ozophuma mhla ka4 July. Lo msebenzi uneyingoma ezu10 ezimnandi ingoma ezikhona kulo msebenzi. Ngiyathemba ukuthi nizoyijabulela niyithakasele nje kakhulu futhi. Bafowethu, engizokucela ukuthi ningesupport, ningeseke, ningixhase nje kakhulu ingane zakwethu. Einkundleni zokuxhumana ngiyatholakala ku Facebook, ungangisesha uthi umhlekisi SA, ungifollow na ku TikTok umhlekisi SA, na ku Instagram umhlekisi SA. Inamba engitholakala kiyo ithi 079 78 57 874 079 78 57 874. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu.
umhlongo wasentuba nowaseshowe bahlobene yini undlovu wasemsini nowasenkandla bahlobene yini Dlamini wasemsini nowasenkandla bahlobene yini ngoba hawe kuzwa yowasenquthu nowasenkandla bahlobene yini uzondi wasemsini nowangaphumulo